Uma no Dr Ndlovu namhlanje kwaziseke usuku lukaMaluleka olugujwa ke eminyaka yonke ngomhla ka25 kuMbasa. Sikhuluma ke ngeMalaria Day namhlanje. Dokotela sikubingele sikwamukele emsakazweni izilomzansi. Sikubingelele sisindi nabalaleli bomsakazo omuhle kakhulu iMboto FM. Izilomzansi. Sikudonsa ngejazi nje dokotela namhlanje sifisa ukuthi ke usize usilekelele ngalolu suku iMalaria Day namhlanje ngokusithatha nje usibeke usichazisela kafushane ngayo ukuthi isifo sini lesi ubani osengcupheni yaso singagwemeka kanjani. Sibonga kakhulu nje iplatform esiphiwa izilomzansi lokuconnecta nabantu sisichaza lesifo ngoba kuyisifo commemorate noma ke mhlambe usuku lokuqwashisa ngaso umhlaba wonke akusikho nje izilomzansi kuphela kodwa siyabonga ukuthi njenge station nani nibone kubalulekile ukuthi abalaleli beni ngibapha ithuba lathi lisiphi ithuba lokusherisha knowledge nabo. I-malaria isifo lesi esiza esithola mosquito. Mosquito lona unalento ekuthiwa parasite. Parasite igciwane nje lithize noma amagciwane ahlukanisiwe makhuluma ngegciwane sikhuluma mhlambe ama-microorganisms khona kuthiwa ama-bacteria khona ama-virus khona ama-parasite kuba khona nama-fungi imkhakha yoku-4 le ebanga isifo soMaluleka sibiza ngefungus. Ithola uMosquito lithi uMosquito mangabe ukuluma ufake uphondo lakhona ebese ukafulela lento ke egazini lakho ebese lento iyahamba ke iyongena uze uMosquito qeda ukuluma uze contact ngenzakala noma ubone kodwa isizile lento ngaphakathi mawukuthi na ngoba kuhlezi bonke uMosquito banapha laba basuke benayo ubokela uma bekulumile bese iyangena ihlala kule kuma-cells asegazini red blood cells zingazimizimba wonke ukuthi igazi ke enye ingxenye negazi liningi emzimbeni lasuke ikhona khona ubone noma usida uyidla leyo ngene so enye into esuke affected kakhulu isifo ngoba kathi izungeza nama-red blood cells emzimbeni ifike zifike nasesibili so izona indawo embili zi-affected kakhulu fana nje ngokuthi ulunywe uMosquito unazo ligciwane ithola kanjalo ke wena muntu hayi ukuthi wonke uMosquito ngithangizelele lokho ukuthi mawalunye uMosquito songena uMalaria kuneyindawo la kwaziwayo khona especially indawo ezinomswakamo eyishisayo la ekwenziwe khulukazi sikhuluma ngeMpumalanga iprovince khuluma mawusuqeda ukudlula ngalabo kombangeni ukhuphuka uyabomkhuze seyabophongole ibiza ngeMalaria belt leyo ndawo kuba lapho uyihlanganisa neMpumalanga ngesimo somswakamo nokushisa sakhona senza kube indawo la ibaningi kakhulu le parasite bese kuthi noMosquito bakhona ba-infect yona bese bayamfect abantu kutholakala kanjani. Ngizwa kahle kakhulu ngicabanga ukuthi ususichazele kahle dokotela ngifisa ukwazi ke manje ukuthi ukuze ngibone ukuthi senginalesifo saMaluleka iziphi impawu ngabe sengiba nazo. Into nje balekile kwazi ukuthi uMaluleka ngiyazi ukuthi mhlawumbe asusekela kahle ku-malaria fever. Kahle kusela lapho ukuthi fever ebangwe malaria kodwa futhi layichaza vele into eyenzakalayo ukuthi uzizwa ugodola uvevezela uvevezela ngizimba wonke phathe ikhanda ungabi namandla futhi isikhathi ungathola uzizwa ukuthi ibuyisa ubuyisile kwabanye ngenxa yokuthi kuze kugcine sekuphazamiseka nesibindi ungagcina unanto esiyijondiwe ezinye iqhubeka ngoba lento ingena i-affect ama-red blood cells lawo kuyona athwala i-iron so mawukuthi ayalimala ayachopheka ijondiwe iqhamuka lapho nasekulimalini kwesibindi bese eyancipha manje kunjani ama-red blood cells emzimbeni kuba lento kuthiwa i-anemia uzothola lapho ungasenamandla useziphoqebele yonke leyo nto leyo so nje sengani nokuthi-ke ihambe kangakanani ibhuduweze kanjani spreade
kangana nonke abanye khona cerebral malaria la umuntu angathola khona eseba nama-fit lentenza umuntu uqhuzuka ngathi nesifo malaria kubangena lokho kakhulu-ke lapho kwesikhathi uzukuleke isithi ihambe ezafika nasekuchosheni-ke lapho sekungasekho ukuthi kwabanye ibalimazi sokuthela i-kidney failure isimanga sayo njalo aningi amaphathi omzimba nga-affected inhliziyo nayagcina i-affecteka ngenxa yefiva leyakhona nalama-red blood cells alimalayo ubonakala lezo impawu umuntu wakhona. Ngiyakuzwa dokotela. Ikhona indlela okuyivikela kulesi sifo? Kubalulekile ukuthi ngizazi indawo evamise ukugcwala mosquito laba banayo. Sebade ngisho ukuthi mawuzosuka nje uthi uvakashela ngala usuqala usudlulile empangeni usuya ngakomkhuzi ovamise ukuthi ungajwayele ukufaka izinto ezinemkhono emfishane noma ezingenamkhono ukuyivikela angibeka kanjani usuka ebusuku ufake lutho ngomosquito net ayidayiswe izitolo lezi edayisa izinto zokukhempa nani ngiyibiza ngamagama kodwa zalezi evamise iziningi ezokusiza bese kuba ilokhu njani into okugcoba ama-mosquito repellent ugcoba into okwenza uba umasquito yasondela ungakwazi ukuluma esikakhulukazi muvashe kulezi ndawo uvakashela iprovinsi yasempumalanga wehle kudle noma uyaphuma-ke kule country kakhulukazi moya eMozambique ugcwele umasquito kakhulu ngayo ukuthi isimo vele isimo sezulu sakhona siyafana nalezi ndawo zabophongola njalo nakumkhuze mawusuka ngalezo ndawo lapho kundumo lezi ndawo vele ziyafana nje neMozambique isimo sezulu lakhona so mawuzovakashela kulezi ndawo faka phela into ezinemkhono emide ugweme ukuthi ulale ngaphandle ugweme ukuthi ulale la uzokhala lutho mosquito bafica khona uzimboza ngomosquito net fake lento lezi zokwenza umasquito mawuthi ufuna ukuluma kube khona into ezoyiphusha lento eyishiswayo zakhona lento eyithengwayo eflabothini njalo njalo yena ndlela elula ukuthi uzivikele ngoba into ebalekelayo vele ukuthi ungakulumi lo mosquito uma kwakuluma then uzoba ney'nkinga. Ngifuna ukubheka la yes dokotela qhubeka. Akhona amaphilisi okuwathatha mawuzovakashela kulezi ndawo futhi ikhona i-medication ukuthi esizogwema yebo ukuthi uzowaphuza mhlawumbe ekuseni nantambama kuthiwa waphuze for 2 days before uhambe baningi abake bafike la mhlawumbe bazoya kula ma-cruise lawa eMozambique emkhumbi noma nje uzohamba behambe mhlawumbe ngama-private cars abo but siyazi nemalaria nafana uyazi ukuthi 2 days before uhambe khona iphilisi zasathe ekuseni nantambama ekuseni nantambama noma usukhona lapho khona iphilisi doxycycline noma usukhona lapho uqhubeka ulithathe lezo zinto zokuyihlala mawusubuyile uphinde uthathe futhi indlela leyo uvikela ukuthi bakwenzekile kwakuluma-ke mhlawumbe khona uvikele ngaleyo ndlela noma bagcina ungawazange uyivuza kwakuluma kodwa ngoba sekunala maphilisi egazini akwazi ukugula into iyangena nje lento ivele iyitshele vele amaphilisi aseyilindile alokhu eyiqoba ngifuna ukubheka la dokotela uthinta indaba kamasquito kanti nathi ngapha sinabo mosquito nokuthi ke khona lo omkhulu awuthi umuntu mengabe ubona vela athi lo mosquito ngusaba kabi uphethe umalale veva ngabe kuyiqiniso indokotela lokuthi makukhona umasquito omkhulu akho vele ubemkhulu impela ngabe kuyiqiniso ukuthi ngempela ngase kube yilowo ophethe umalale veva. No akusikona ukuthi ngoba uma umkhulu futhi nomalaria uma umncane awunawo umalale veva mangase uwabone lapha engibashoyo mawuya ngala komkhuzi bayafana nje nabanye ngazunganazo kanti nabanekunjani into edala lokho ukuthi batholakala kiphi indawo esengiyichazile ibona-ke labo bakulezo indawo abayingozi isimo sezulu sakhona vele le parasite engikhuluma ngayo ibizwa nge-Plasmodium falciparum leyo parasite leyo itholakala lezo ndawo bese umasquito wona kuqala uku-infecta yiyona bese wona uyidlulisela kuwena so umasquito ungakuluma ka-100 mawukuthi awunayo imalaria uzokukasula nje ukuthi ulokhu mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe une-allergy songakulimaza ne-allergy because nomloku irritate nayo lokhu namaqhuqhuba kodwa angeke uze ube nemalaria just because njengomosquito or because mkhulu umalaria uthola ngokuthi ube ngomosquito onalo le parasite noma le gciwane elibanga imalaria.
sizwile ngobungozi osibaluleke bona bemalaria emzimbeni womuntu ubalekile izinto zo kidney failure, heart failure njalo njalo. Ngifisa ke manje ukwazi dokotela ukuthi uma usutholakele ukuthi unayo lenkinga amaleveva iyalapheka yini? Akhona amaphilisi okulapha njengoba ngikhuluma ngamaphilisi okuvikela. Ukhona futhi netreatment yokulapha. Uyatholakala kodwa ukuthi uyatholakala futhi nasemakhemisi. Ukhona futhi amaklinikhi kuthiwa ama-travel clinic. Abamthukubhala abantu bangawabhukisha specialize nje ngalo izinto-ke zokusiza abantu abasebezophuma mhlawumbe kwi-COVID noma bazophuma baye kwamanye amazwe. Baze babanikeze nama-pamphlet nangezinye indlela kodwa lokhu ngisho kuyikona ukuthi mhlawumbe bawukude phela ngoba as much as ngikhuluma nawe mhlawumbe ngiyakuzwa isitoli ithuba lokuza kanjalo. Kulungile ungaya efamasi uchaze ma uzohamba ukuthi ngizophuma ngizala ngakwaZulu noma ngizophuma ngasemphongolo noma ngavuma noma ngiyele eMozambique. Kubalulekile uyokusho lokho ekhemesi mawuhamba usho kusasa liyinsuku impela noma akuye kulama-clinic ukuyisho travel clinic specialize vele ngama-vaccine izinto ezinjengalezo okuyibona namaphilisi ebengiwasho kodwa uwathola kalula ngoba wastokha bona abe maningana abafani mhlawumbe nodokotela abanga-specialize ukuthi nazo lezo zinto thina kodwa abayistokha kakhulu isemakhemesi obviously bona bazoyifuna incwadi phela kadokotela ukutshela ukubhalela i-promise bese kuba nalawo ma-travel clinic ngiyabakhuthaza abantu ukuthi uma bezohamba bawasebenzise lawo ma-travel clinic ayabasiza kakhulu. Bese mhlawumbe omunye umbuzo nje mhlawumbe umlaleli angasayibuza wona ukuthi abanje abathini obani abasengcupheni yokusithola lesi sifo sesizwile ukuthi iseyindaweni enjani tholakala kanjani. Kodwa ke manje umuntu osengcupheni onja abantu iy'ngane ey'ncane zisengcupheni zona kusukela kulabo basebancane abasafasha kuze kuzoba laba abanje ojahedata labo abangakafiki 5 years usuba nokunja kalula ngoba banaki kanjalo mhlawumbe ngizophinde bathanda ukudlala ngaphandle njalo njalo bese kuba ukuthi-ke abantu besifazane abakhulele futhi basengcupheni bese kuba obviously bathi umuntu othanda ukutravela ngoba uzohamba usuke nasey'ndaweni la imali yakhona lento usuke endaweni la mhlawumbe ibingekho khona nhlobo. Ngizwakala. Bese kuba abantu abanelokhunjana abantu abane-immune system ehlaselekile. Yazi-ke uma kuthiwa umuntu unamasosha omzimba angasebenzi kahle sonke sazi i-HIV. Ziningi mhlawumbe sokwesixoxa ngelanga kodwa nje ziningi izinto ezenza ukuthi i-immune system yomuntu noma amasosha omzimba akhe angasebenzi kahle. Into edala ukuthi abantu be-HIV ingasebenzi kahle ngoba i-HIV iyahamba lona igciwane liyohlasela lawo masosha yona afana nokhondakta ahlasela lawa wona masosha yaculo ukuze iculo lihambe kahle uma ubuka i-orchestra khona khona lofana labukwe omlapho phambili osho ukuthi wona usungaphuphuka wona indlela lokho enikhombe khondakta yona-ke ilokhunjana i-HIV isuke ihlasele lawo maselzi akhona ku-immune system bese kuba khona ezinye izifo vele nazo futhi ezenza ukuthi amasosha omzimba ewonke angasebenzi kahle. Angikwenzela isibonelo umuntu onesifo sashukela immune system yakhe ayikho right. Why? Isifo sashukela phela noma sokusichaze abantu ngelilanga inkinga yaso ukuthi umuntu onesifo sashukela muningi ishukela egazini yingoba lokhiye lokuthiwa i-insulin ukuvulela khona ushukela kungene konke ama-cells omzimba awusebenzi uyashoda noma awukho kodwa lokuthatha awusebenzi lokhiye noma ukhona awusebenzi noma uyashoda mncane noma awukho so ushukela engizingazela nje egazini awuyini ama-cells kazi uthindinga ukuthi ama-cells nawo phela amasosha omzimba ama-cells asemzimbeni futhi nawo ayalamba sebenza kanjani lambile ngenxa yokungabi nayo i-glucose ushukela ngithola umuntu lokhunja isifo sashukela naye usengcupheni ukuthi angathola isifo semalaria ngoba immune system yakhe ayisebenzi kahle. Umuntu ongadli kahle ngoba uhlezi ebhizi udla noma yena ayibambe endleleni sosunemali kodwa udla noma yini nje angisiphi manje but nayo imali angakuthenga ukudla oku-right kodwa ngesimanga sokuthi uhlezi ematasatasa yale nale kuzoba umuntu ophuza kakhulu utshwala. Abantu abaphuza kakhulu utshwala bakudla bayibambela nje utshwala babo labo kusebenziswayo nabo ukuthi immune system yabo ayikho right. Umuntu ophethwe yi-TB immune system yakhe ayikho right. Umuntu ophethwe yi-cancer immune system yakhe ayikho right. Umuntu ophethwe kidney failure immune system yakhe ayikho right. Labo bantu labo uhlobo labantu abasengcupheni
isifo semalaria ngamathola. Dokotela sesiphetha nje sibonga kakhulu ukuthi ukwazi ukusicacisela kabanzi ngalesifo semalaria nanjengoba namhlanje kuyimalaria day. Ngiyafisa ukuba usiphi inombolo yakho otholakala kuyona ongakwazi ukuthi ushare yona namhlanje. Yebo, inamba yokuqala ithi 031 940 97 61. Bese eza ku cellphone ithi 081 424 19 36. Yebo. Siyabonga kakhulu dokotela ukukhuluma nawe emsakazweni izilomzansi namhlanje. Sibonge nangesikhathi sakho sinikeze sona. Nathi sibonge kakhulu umsakazo izilomzansi inkosi enibusise. Amen. All right, ke mlaleli lowo bekade ku Dr. Ndlovu, Dr. S Ndlovu, sikhuluma naye la kumsakazo izilomzansi FM esithathe sibeka esichazela ngemalaria, ubungozi bayo, itholakala kanjani, itholakala kuphi, singayivikela kanjani, uba nosengcupheni njalo njalo, na njengoba namhlanje kuye malaria day.